idistrict umkhanyakude ngaphansi komasipala uBig Five Hlabisa. Ngalenkondlo ke ngizokhulisa amadodana kusasa abe amadoda aqotho. Uma kuwukuthi phambi kwamehlo akho ubona ubaba wakho ebuye enkambeni kaFari senathile ebeka umama wakhe isandla, lokho ngizongakufaka emqondweni wena kusasa uzokhipha ubendoda eqotho. Ngisuka ke kwaHlabisa ngaphansi kwamasipala iBig Five Hlabisa. Idistrict ke engiphuma kuyona umkhanyakude. Ngalenkondlo ngizokhulisa amadodana kusasa ezebe amadoda aqotho. Lokhu sikubonile endaweni yakithi bekuyihlabe singajwayelekile kodwa ngathi siyanda. Ukuthi sandiswa yini kangazi mhlawumbe sekwana lobulwane kumadoda esiwabiza ngobaba nobhuti basendaweni. Ngithi ke ungathuli ke mangabe uhlukumezeka ngoba lokho kuyokulimaza kakhulu emqondweni uma ungumntwana wesikole. Singagcine nasesikoleni kuphela, isikhathi esiningi uzokhula nakho uma ungumntwana wesilisa ugcine nawe uyitshena ukuthi into eright for ukuthi uthinta umuntu wesifazane umbeke isandla. Akuyona ke into elungile futhi akukaze kwaba into elungile. Lokhu ke kwangamele kuqale futhi nesikalo sasingafanele. Ngisuka ke ngaphansi kwamasipala uBig Five Hlabisa, idistrict umkhanyakude imboni yaseNtwathe.